Shame on you. Hayi 2021 kanjani futhi omacece. Hayi iyakunephutha lapho. Kunephutha kanjani? Hayi yalibhani lesibili phela leyo macece kulonyaka. Bagxeka umsakazi oKhozi FM nguRoger uScibi oKhosini FM. Ngibengalele phengwamukele bukule emakhaya kwesimazonzo lapho kuthulela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefianskadi. Bukule emakhaya ke namhlanje uKhisimuzi usuku olukhulu abantu abaningi bajabule. Sithemba ukuthi abantu basajabule futhi bayibhekile. Bukeli ngudotsele indaba zokuthi sebegxeka umsakazi oKhozi FM uMafresh. uMafresh namhlanje kubeshaya uhlelo lokuthi sigiya ngengoma. Lolu hlelo njalo ukudotso yena uZimdola wakabiyela. Kodwa namhlanje njengoba sazi uKhozi FM nomkhakaso ethi siyajikaleto lithatha abasakazi bebafaka kwezinye inhlelo abangajayele ukuzenza. Namhlanje usigiya ngengoma bushayo yena uMafresh. Abantu abaningi sebemgxekile ngempela uMafresh ngendlela enze ngayo njengoba bekukhona imaskandi quiz noma umdlalo kamaskandi lapho khona sokulande khona abaculi bamaskandi bebuzwe imibuzo. Nakhona namhlanje bekulanda yena uScibi inkosi yamagcokama ibuze imibuzo kodwa khona imibuzo ebiziwe ukuthi omaceceke babunjwa ngamuphi unyaka. Ubesesho ngempela uScibi ukuthi omaceceke babunjwa ngo2019. Ubesephikiswa ke phikiswa yena uMafresh wathi ngokwakhe omaceceke basungula ngo2021. Ubesesho ngempela uScibi ukuthi ngokwakhe ubona ukuthi iwrong le answer yoKhozi. Bukele emakhaya ke nathi ke interview lapho khona ku interview khona yena uScibi wakaDlamini. Abantu abaningi bamshilo ngempela baphinde futhi bamvikela uyena uMafresh basho ngempela ukuthi uMafresh akuyena umuntu kamaskandi bengenzeka ngempela ukuthi enze iphutha. Kodwa bese besho ukuthi njengoba ekhona technical producer abafana noMdoza abantu abazi uMaskandi benze kanjani ukuthi leli iphutha lenzeke ukuthi bethi omaceceke babunjwa ngo2021 kade omaceceke babunjwa ngo2019. Bukele emakhaya ke izona indaba engithenga phathela zona ke hlangane futhi ngokuzayo. Till next time, siyabonga. Ile sisuke sidlala nomculi. Simbuze imibuzo yahlukahlukene. Hey! Angazi Nkosi yamagcokama ukuthi kule mibuzo yami lenginayo la uzokwazi yini ukuthi uyiphendule ngoba ngizokuthima, ngizokuqalela isikhathi. Othi ngibuke imibuzo enginayo kuquiz yethu. Mhlanu. Angizwanga. Asimbingelele iqala ngaphambi ukuthi siyelena le. Nkosi yamagcokama mfethu asikubingelele isikhomele uKhozi FM. Ngibingelela Mafresh ngibingelela nabalaleli bomsakazo omkhulu uKhozi FM obingelelayo uScibi mfana kaDlamini emsinga emacunwini kaKhobe esigabeni esigodini sadu ngamanzi abamazangcono bathi ugeza sebegezile aka GSG. Ngiyabonga ithuba. Mfethu usuredi ukuthi singene kwigame yethu? Akudlalwa lapho uthi ngiredi ngenye indlela. Okay, lungileke mfowethu. Lungileke mfowethu, kulungileke. Into engizoyenza ke manje bengithi ngifuna ukuthi ngifake lento yami yokuqalela isikhathi ngoba ngizole imibuzo le ngizoyigaki. Yeah. Awungabazi ungena straight epointini, ne? Yeah. Yes. Ngikunikezela ama rules ungena straight epointini. Uhlala straight odabeni. Uyahamba okunye nokunye ukuthi ubhizi ngani wenzani kuphi sobuye sikubone lokho. Okay, all right ubani okhiphe ialbum esihloko sithi surprise? Ufalabo umfana kaNgqulu le enquthu. Ubani islamba ngejacket ukhanda lifuzeleke ukhabonina Kabuthelezi? Awu ithazelo zensizwa lezo. Ngiyadlula. Yeah. Okay. Ubani umhleze edliwa? Umhleze edliwa. Oh, hayi kwalikhulu. Siyadlula. Iqembu amacekeceke lisungulwe ngamuphi unyaka? Ngicabanga ukuthi beku 2019 if I'm not mistaken.
Ulimit udabuka kuyiphi indawo? Udabuka enkhandla. Out of 5 lalela Nkosi yamagcokama mfethu. Out of 5. Out of 5. Out of 5. Uthole 2 kuphela. Hayibo. Angize kuwena. Okay, umbuzo oqala, ubani okhipha i-album esihloko sithi surprise ufalabo? Ubani isilamba jacket khanda lifuzeleko carbonina kubuthelezi? Ubobo. Ubani umpoka mhleze edliwa ungalovi? Iqembu amacekeceke lisungulwe ngamuphi unyaka 2021. Ushayeli ukuthi ulimit udabuka endaweni yasenkandla. Shame on you. Hayi 2021 kanjani futhi omacece. Hayi iyakunephutha lapho. Kunephutha kanjani? Hayi yalibani lesibili phela leyo macece kulonyaka. Okay. Lungileke nami ngizomela ngikuverify lokho. Yes. Komele ngiyise kuma auditors ami sibhekisise kahle ukuthi injani. Kodwa ke siyabonga ukudlala nawe. Asithi ke leyo ke. So bese confirm asithi uthole kushuthi 2 out of 5. Hayi ake sikonference phela. Ili kodwa usashayiwe. Hayi ngeke ngathi ngiqinisela kakhulu nje na. Siqinisela kakhulu nje na. Ishara futhi. Ebafo. Awungitshele mfethu ubhizi ngani manje? Kulezi insuku sibhizi sigidima nge-album yethu esisanda kuyikhipha nje ke sihloko sithi One Night Stand ekhona etholakala lapha kuma-digital platforms kanjalo nangazikhopho nje izitolo zomculo esenza kahle kakhulu nje kulezi insuku njengoba siyibonile ingena ngisho ku-top 100 lapha kuma-iTunes ihamba iziyohlala kunumber 7 okuyinto ke engijabulise kakhulu ekombisela ukuthi cha kusho ukuthi kusebenzekile so ke nje into esebhizi ngakulezi insuku kakhulukazi. Ilokho izinto ezikaKhisimusi ebheke balandeli bakho abathandi bomculo wakho. Ngithanda ukufisela wonke umuntu olalele njengamanje nawo wonke umuntu osupporta umculo jikelele nje kungeyiwona Nkosi yamagcokama kuphela na wonke nje umuntu ukuthi engathi bengaba namaholiday amahle bejabule beyibheke siphinde sihlangane futhi unyaka ozayo besisupport njengoba behlala benza okubalekile kakhulu impilo ukuthi makuhlale kunempilo injabulo siyilimit ukuthi sazi ukuthi sijabule sizibhekile. Abantu bafuna ukulandela inkundla zokuxhumana mfethu batshela ukuthi Insta, Twitter na ku Facebook uthola kanjani? Afowethu ikhona Nkosi yamagcokama lapha ya ku Facebook i-page Inkosi yamagcokama SA. Ulibona nje ke ngoba kunama fake account amaningi ulibona ukuthi njengamanje linama followers awu-250,000 iyona into ozoyibona ngalo ukuthi yilo ke lamlelo bese kuthi ku Instagram ikhona Inkosi yamagcokama uthi Inkosi yamagcokama iyavela lapha inama followers ngicabanga ukuthi awu-50,000 futhi khona bese kuba ukuthi ke ku Twitter ikhona futhi Inkosi yamagcokama ku TikTok @Inkosi yamagcokama nje bese kuba khona ke inamba ka WhatsApp ethi 079 5612 760 0795612 ulapho okwazi ukuxhumana khona ke neNkosi yamagcokama ngaba ama bookings ngaba noma yini osukuyidinga nje ukuyazi mayelana neNkosi yamagcokama phinde futhi kube khona ke i-email for ama bookings ethi simpiwe.celumuzi@gmail.com simpiwe.celumuzi@gmail.com for ama bookings. Mfowethu akubu wena ke manje ushaya throw forward sengomeni yakho ukwenza kuyashiyana Inkosi yamagcokama ku Khoze FM ungene khuphuka lapho ukwenza kuyashiyana wala mina uma uthandana nami futhi nami indlela yokubonisa uthando
ngefana mama kunjalo njengamanje siyakuvuka sona umbala wale phansi emsinga amacini wakho besikhabeni khuphuka kanti ethi kukwenza kuyashiyana into engeke yalingana ake sibuze Boo!